Sindi mntanami, njengoba uya lapha edolobheni, ungayi kodlala, ukhohlwa abafana. Angithi uyosebenza mntanami, ungayikhohlwa iyalo zami. Uphume uwazi ukuthi ngitheni lana. Yes baby, ngeqiwe inyanga. Ngineshow ukuthi ngikhulelwe and ngikhulele show wena. Hayibo. Unomfana washo imoto? Akuyena uwena. Unganami omkhulu ke lo uSindi ngisuka naye ngale emakhaya. Umkhulu. Shine Sindi, welcome girl. Aze kade sagcina uyikhipha nezingane indaba ngempela. Azinamade ngicabanga le nto. Umuntu usafanele enze iplan ngempela. Hayi shothi umuntu seya ngokukhula mngana nami. Ngoba phela kuqala mawukhumbula kahle okuba weekend to weekend. Zish. Kuzomela sikutholele indoda ezokondla igqokise njengathi nje. Wena sengazi ulahlekelwe umsebenzi ngenxa yotshwala nje. Akusithina phela esathi ungaphuza utshwala ungaphambi ubumnandi. Hawu naphuza kanti. Namantombazana kanjani aphuza ijiki? Kodwa yini ngempela? Mina ngize ngikhokhele mina ngifuna ukukhuluma nawe. Hello babazi. Sicela sami kunjani? Ngixoshiwe ekhaya. Xoshiwe. Ya, ngixoshiwe. Angazi ukuthi kumele ngenze njani. Awusho. Njengoba ungasayona intombi, umucabanga nje lapha kanti bazongithini. Kahle ngani yami njoba ngila ngithi ngizokukhuza ngoba ngiyabotha uDulu uyahluleka. Lento yenzayo la ekhaya mina ngingangawa ngaze mina ngenisa isoko ekhaya. Ungenisa amadoda akho la. Nibanga umsindo la ekhaya niyaphuza nabangani bakho nenza yonke into. Ngizokukhuza nje lapho njoba kumanje mangicela ukukhuluma nawe ungibuka noma ikanjani ingane yami. Into engazange ngize ngiyenze mina kubazali bami. Suqedile? Njengoba ngishilo nje ukuthi ngiyaphuthuma phela. Hey nami ngiyajabula. Ngize ngimbone lo boys okuhlezi kukhulunywa ngaye. Wona Sindi. Umngane wami oqinayo. Kanti ke angisakuthandi. Mina ngina umuntu engimthandayo. Ngiyamthanda uDumi and naye futhi uyangithanda. Imake sengicela ukubuza. Kanti mina nawe sahlukane noma salahlekelana. Cela ungicikisele lapho. Ayikutholelile umsebenzi. Uma ungibuka mina ubona ngifanele kuba yicleaner. Kade uhleli la ungasebenzi, ubheke mina yonke into. Manje ngikutholele umsebenzi usuyangibhaka. Lalela wedoda, ngicela ungibalele indleko zazo zonke lezi zinto osungenzele zona ngikhokhele. Mina nginendoda yami uDumi yasebenza inezimoto so nje ngiswele lutho angiprovide. Ukuthela baby? Ya ungangitselela baba. Lapho ungenelwa amadimoni. Angene kahle ke lamadimoni akhe ngoba vele nami angisamdingi. Ngakho kungitshelela yena ukuthi nje lenyanga yokugcina. NamuDumi, wama ngemoto, ungwanele ushone ezansi, ungwanele usukwenze njani? uDumi. uDumi yini ungwanele ushone ezansi ngemoto mani kusihamba ngeze ngapha namhlanje. Indaba waxabanisa abangani bami obabanqilana. Uma ngibabhanga uhlabe kaphwena. Umbole ifoni yakho lapho sithanda sami. Ngifuna ukufonela uBoys. Yazi manje ifoni yami iflat. Angizwanga. Ngicongole ifoni yakho ngifuna ukufonela uBoys. Manje yami iflat. Ya baby. Ya sithanda sami sorry. uDumi useyazi ngami nawe. Ukuqala wona ngenza isilima nomngane wami uBoys. Niyathandana ngale kwami. Njengoba uthi awusangifuni nje ingakho nje kade ngikufonela ungayibamba ifoni yakho. Bengingayizwa. Yazi Dumi ngikufonele kaningi uze wayicisha ifoni okukhombisa khona ukuthi ububona ukuthi ngiyakufonela. Network yahlupha kule ndawo. Hacks. Ngithe hacks. Futhi sesoba nomndeni ngikhulele ingane yakho mina. Hey boys wangibuka kanje. Uyangizwa kodwa ukuthi ngithini?